Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu isazoxoxa kaze siyaxoxa le channel uyibambe kuleyo ndawo. Siyaxoxa futhi asona amabhulisi. If sikhuluma ngento, ngicela sikhulume ngendlela ezwakalayo, kungabi nenhlamba. Nakhona futhi uma kuyinto engilethile la ngathi siyayihleka kusuke kuyinto engayithathanga kakhulu mhlambe indlela engiyibuke ngayo, kodwa ke ngingaba nephutha ukuthi mhlambe ngihleka into okungafanele ukuthi ihlekwe. Alikho iphutha lapho uma ungilungisa kuleyo ndawo ucorrecta lokho, ngoba ngenzeka ukuthi into engihlekisayo uthi uyibuka cha bengafanele ukuthi asifani. Ngi-against i-bullying, ngi-against i-body shaming nokudelelana ngoba siyaxoxa. Exoxeni kwethu akekho esimdelelayo. Sila kwizingane zesithembu, angazi noma ngi-right yini ukuthi khona isisho sithi isikhuni sibuya nomkhwezeli. Angazi noma kulokho kuqonda ukuthi isikhuni osiphethe sigcine sishisa wena. Lana-ke into ithini ukudefenda umfana. Umfana lo sikhuluma ngaye, asikakhulumi ngo-husband, sikhuluma nje ngomfana oyi-boyfriend. Mase kuthi-ke le boyfriend le ibe nama-girlfriends mhlampe ngaba amabili noma amathathu. Mase kuba khona noyedwa-ke kwa-girlfriend level akhulumele lo mfana. Guys, akusiyo inganekwane le. Iqiniso alichazwa, iqiniso alikhulunyelwa. Iqiniso yinto nje eyinyakanyaka engachazeki ezimelayo nje. Uma nibathathu nishare i-boyfriend, mase wena ufuna ukuthi le boyfriend le uzenze muhle ngabanye, yona leyo boyfriend iyezosuka ixhaphaze wena, iphoxe wena, ijike inkulumo zakho ngoba nayo isuke ikubona. Umfana mayeganga akafuni ukuthi wena uzomdefend. Mtshele nje iqiniso. Ngaphandle mawusaba ukuthi lo boyfriend wakho uhleli kuye ngokuthi uvuma izinto ezingekho, uhleli kuye ngamanga, uhleli kuye ngokuziduduza. Yingakho mawubona ukuthi wena mawuquestion i-behavior yakhe kuzoqashuka lento enihlanganisile. Ayikho-ke phela leyo nto. Leyo nto nje dadewethu uyaziduduza, ayikho. Uncamela ukuthi wena uziba izinto eziphambi kwakho ngesimo sokuthi if uziba lama-parts empilo yakhe angekho right, niyaqhubeka. Uqhubeka nani? Uqhubeka neziphi? Ngoba nomfana angeke azashintsha. Yebo, ukushintsha kuzosuka kuye ngaphakathi, kodwa wena wena ngesikhathi usuqala uthi hayi cha mina, hawu uyena nje umenzi, uyazazi yena ukuthi wenzani. Ngesikhathi usuthi kodwa mina, uze mhlampe wena uthe yena i-connection is-strong, umfana uyakubuka ukuthi uxoxa inganekwane. And into ayijabulelayo ukuthi usazoqhubeka ayidlala inganekwane nawe. Sikuleyo location-ke manje. I-location ithini? Ithi mina angikho desperate, kodwa umngane uthi hawu, ngiyaqala ukubona ukuthi ukwazi ukuthi mase kucisha avuselele yena. Asazi ukuthi u-desperate nge-English ukuthini, usho ukuthini, kodwa ukuthi angikho desperate. Mase kuzoqhamuka umngane wakho athi umngane, lento le ngisho sekuthiwa iyaphela kuyo iqala phansi ayivuselele. Uyabo? Inkinga-ke umfana umhla wakufundisa ukuqamba amanga, ziquestion. Umfana wakufundisa ukuthi ziprove kubantu, ziquestion. Ngoba wena usuzibeke emuva wabeka yena phambili. Ngesikhathi futhi ukwenza lokho yena akamile entweni ayenzayo. Yena uyaqhubeka wenza izinto. Yingakho uthola ukuthi isikhathi esiningi kuyaye kuthiwe abafana baphazamisa amantombazana. Ngoba kunezimo enje ukuthi wena uzozikhohlwa, yena engazikhohliwe. Yena futhi ame ngazo lezi zinto athi nje uyangazi. Nawe-ke phela ngithi ufike wathi uyamazi, ayikho into ayifihlile, izinto webabo.
guys, khona enye into la ade siyibanga. Angicela ukuthi futhi nakhona siyayixoxa nje njengosisi abadala. Lana ukuthi sibanga ukuzithanda kahle kahle. Lento inokuzithanda. Ngithi-ke mina ukuswenka nokufaka i-makeup e-right nokwazi iy'nwele ey'-right. Lokho wena uyakwazi ukuqondanisa esitayeleni. Yabo? Lapho nje sizokhuluma ukuthi wena uyaswenka. Hayi i-makeup yakho i-right. Akusikho lokho ukuthi sesingakunamathiselana nokugxila kokuzithanda. Kodwa ukuzithanda ukuthi ama-lips omfana aseqabula amantombazane awu-20 nawe umile kulowo layini. Siyayiquestiona-ke indaba yokuzithanda kwakhe. Yayizwa into? Sesi-judgmental manje. Uyabo? Ngesikhathi sithi nje uyafaneleka ugqoka kahle, yabo uyasazi isitayela. Kodwa khona le sitayela esisodwa-ke sikuqhatha nabantu. Ilesi sokuthi kumfana mhlampe osengabala yena aqeda amantombazane awu-20 nawe ukwazi lokho usafuna lawo ma-lips akhe. Usafuna lo mfana lowo aqaqa uzipho wakho. Angisho kabi ukuthi naleyo mfundiso leyo ake sigxilise ukuthi nakho lokho ukuzithanda. Zithande ngaphakathi nangaphandle. Uyabona? Ngaphakathi nangaphandle. Ngoba lento leyo yangaphakathi iye edala i-corruption kakhulu kuwena umuntu nomqondo wakho nezinto ezokubambezela. Ngoba esitayeleni uzofika unuke kamnandi ube right ube njani, kodwa ngaphakathi lo muntu ozixhumanisa nayo namathileki yena ebephithizela wonke umhlaba. Lesiphithiphithi uyasiletha kuwo. Ekugcineni nawe uyabo umuntu wakho lo zenza izinto eziba unclean. Ngokuthi phela niyahlangana othandweni, nawe uzoba unclean emoyeni. Ngoba umoya wakho uzoba nezivunguvungu esingadalwanga wena, esilethwe i-boyfriend yakho. Ingakho uthola ukuthi wena uzothola amanye amantombazane eseku-undermine ungaqondi. A-undermine ngesimo sale boyfriend yakho. Wena uzitshela ukuthi abantu kanjani bakubukela phansi ilo mfana oseceleni kwakho abamazelayo. Awucabangeke lo mfana okhuluma ku-TV. Bangaki abantu bazosho ukuthi cha le ntombazane inobudididi. Hayi ngoba abanye bedelela, abanye basuke babamba iy'nkulumo zomfana. Base bethi-ke umfana-ke mayekhuluma kanje kanti udade yena umuzwa ethini ehlukile. Ngoba nayo leyo nto leyo iyakwenzela abantu beyakwenzela abantu bekhulume kabi. Ukuthi lo mfana lona maye ethi wena masulobu uziqhenya ngaye kanti uziqhenya ngani? Ngoba phela abafana lana ku-TV show sorry ama-viewers alalela umfana lo omncomayo, umfana lo okusanganisayo. Mase kulobu ukubuza ukuthi kanti wena usanganiswe yini? Mase-ke abantu bethi hayi mhlawumbe akekho right. Ngoba uma beqhathanisa inkulumo yomfana bese beqhathanisa neyakho ikhona imaths engahlangana. Uma beshaya iy'balo ukuthi hawu uye lo omhlengisayo kanjani? Kuningi-ke engingakusho ngomfana nakho kuningi engingakusho ngentombazane. Kodwa-ke ngicela ukuthi singabi ihashe ngoba iy'ngane. Kodwa into engingayinaka ngomfana, yabo umfana uma esehamba iy'ndaba zodlala Thukzin. UThukzin uthi dlalani kuze kusekuseni. Akasho ukuthi ononkosikazi ofuna imindeni kanjani udansisa abantu uThukzin. Mawusalubu umfana etholakala la kudanswa khona oThukzin, ayikho into emgqugquzela ukuthi ivelu yomndeni ithini. Kodwa mhlawumbe mangabe elandela i-content ethi obani konje laba abajwayele ukuvela nemindeni yabo nkosi yami, obhuti abavela nemindeni bekhombisa nje ukuthi awunakho ekusenza emsebenzini nali ikhaya nje beveza ama-values omndeni. Iyatshaleka-ke le yanto. Manje mayesatholakala khona la kuthiwa dlala Thukzin kujuluke kuze kusekuseni. Mayesebuya la ku-TV show uzositshela ukuthi uzoshada wacima kanjani. Sive siyibona inganekwane. Ngoba mayesetholakala la okumnandi khona akakafuni ukudedela lo babumnandi bokuhamba noThukzin. La okumewa khona kuze kuse.
kungabuhlungu iy'nyawo, kumnandi nje ngoba kuyadanswa. Mase kuthiwa-ke umfana akasheshise ikusasa elithini. Usafuna ukudansa lona? Usafuna ukuhamba la okugcwala khona yonke inhlupho yentombazane le ozokwenza usanganelwe yikhanda vele uma uwumfana ongakasanguluki ngoba uzobuka lo uthi hayibo, ubukele uthi hayibo, ubukele uthi hayibo. Kuyadanswa-ke lapho, yena usafuna ukuyithola kulezo yixuku. Ngokusho ukuthi-ke kaze ngiyaxolisa. Okusho ukuthi uma usafuna ukuhlangana nomfana nawe kwamele umlandele lapho kodlala thukuzinya uyodansa naye. Ngoba impilo angakaze uyidede la masibuka. Ukuthi la itholakala khona, ila efuna ukuba khona. Kodwa uma esafuna izinto ey'phathelene nomndeni, uzolandela izinto ey'phathelene nalokho ney'mfundiso ey'phathelene ngalokho. Hawu, ama-event la kusho khona igqumu khona, kodwa kuthiwa uzoba u-husband manje. Umlingo onjani loyo? Umlingo onjani? Ngoba kusho ukuthi yena ugagamelile, ile mpilo abasafuna ukuthi ayiphile ekhathale yiyo, mase-ke ngena kule yokuthi-ke useba u-husband kanjani. Noma kuzoba u-husband yena ohambe yodlala nothukuzini ebesale-ke amakhosikazi bethunyweke. Hayi bandla, cha kuyivalela la ngaze nginiyemele kodwa nje ulazi lelo qiniso. Umfana wamkhulumela ave ezokukhombisa, ave ezokubukanisa nabantu ukuthi ungikhulumela nje uzwe kuthiwa ngikwazi ukukhuluma. Mkhulumele nawe uzobona. Uzosho wena ukuthi hhayi ubani u-desperate, ubani uyayisanganisa. Umfana avele efune ukuphuva wena ukuthi kwanawe uyazisanganisa. Uyakubona futhi lokho ngoba yi-boyfriend yini le. Lo msangano lo owenza ukuthi ungene komunye nawe ukhona kuwe ufihlile. Ukhomba abanye nje nawe uyasha ngoba yi-boyfriend yini le. Nakho nakuthanda noSithembu kwabadala sihlezi sengamjaji lo okukhulumayo ukuthi kuyashisa la ngoba siyazi ukuthi uyo-husband lo. Abazama ukuthi same man different experiences kanjani ngoba huye. Uma kuwukuthi nje u-husband wabo unopete, kukhona ukuthi unopete mase kuba khona ukuthi unegwegwe, sizobuka lo uthi unegwegwe unamanga ngoba upete nalo uthi unalo, siyalibona upete. Mase futhi lo husband akahloniphi indlela akhuluma ngayo, eqhamuka omunye enze sengathi u-respectful, sizosho ukuthi unamanga ngoba nangu siyamlalela. Nakho-ke kwenzeka ngoSibindi. uSibindi ofanayo lo waku-season 1 noku-season 2 noku-season 3. Umehluko nje ukuthi useyakhombisa ukuthi wena ubuzenza ngcono, mina nginjena. Yena ngeke efihleke, kodwa wena ngesikhathi udefender uwe uzophoxeka ngokuthi ubudefender ini. Umuntu ekhona akalenze iqiniso, ukhulume ngeqiniso akalenzile. Amaphutha akawenzile, ukhulume ngamaphutha awenzile. Wazenza ngcono, izophela lento ukuthi uzenze ngcono ngomunye ngoba nawe uzohlala kuleyo seat. Mase uhleli kuleyo seat akusemnandi. Mase ukhale wena abantu sebeyakuhleka ngoba uwena obuzenza ngcono. Ukuyibona leyo nto ukuthi umuntu afuna ukugiya ngomunye mase kuhuye usebona ngathi abantu banjani kanti abakhohliwe. Uhamba uchaza amagama ezingizo uthi awukho desperate. Abangani bakho bethi wena kodwa uyayivuselela. Ithi ipheli sishona phansi kakhulu, ugijima uyibambe phansi uyikhuphula uyise phezulu. Kuyoze kube nini? Ake ngithule ngaze nibe nithi nginenzondo kusama nginayo inzondo, ngihlezi ngiwadabukela amantombazane ngoba ngathi singawaxoxela thina siwosisi abadala. Kodwa vele kuthiwe thina sibhitha. Vele kuthiwe sibhitha-ke. Nami ningasho kodwa phela ukuthi ngibhitha. Ayikho inkinga. Uma ngizwakala kanjalo. Bye bye.